Yo. Yebo gogo. Yebo gogo. Kwenzekani apho mfethu? Yebo gogo. Yebo. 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 Yebo gogo. Khuluma gogo. Hayi mother resistant. Ishifu ndiyaqala udibana nento enje. Ke madlozi. Yho. Mna ndiyaqala uyibona into esona. Bayakhali. Ndiyaqala udibana nento esona. She's okay now. Chief uzolala ngapha yawuzolala naye ngoku. No, she's fine. But awuzolala naye mrana ekhona.